emakhosini cabangwini umakhosi umkhizi camagwini. Ke ngicela ukuchaza ngegazi. Igazi lenkukhu leli, igazi lenkukhu lisebenza kakhulu, lidlala indima enkulu kakhulu enkukhwini, njengoba ngike ngayiveza ekuqaleni ukuthi ngizochaza ngenkukhu ukuthi ibaluleke ngani inkukhu yonke, yindaba siyisebenzisa. Inkukhu uma kuwukuthi kunomuntu owalimala emndenini ngengozi, uma sekugezwa ingozi iyasebenza igazi, uyasebenzisa. Noma kukhona umuntu ohushukelwe isisu, usebenzisa igazi lenkukhu. Noma ey'thunyweni kade wenza iladi, uyafafaza, ukhuza umhlola. Kuyahlukana ukuthi uwona muphi umhlola ozokhuza noma uzocela iy'nhlanhla, kodwa kakhulukazi usebenza la usakhuza khona. Igazi lisebenza la usakhuza khona, noma la usancenga khona, noma la usathoba khona amanxeba. Uyasebenzisa igazi, uyafafaza ngalo e-althari lenkonzo. Kwabesithunywa bayazi ukuthi ngikhuluma ngani mengikhuluma nge-althari. Noma uzochela egcekeni noma uzochela amanxeba, igazi liyasebenza. Igazi lenkukhu lelo lisebenza lapho. Igazi lenkukhu libalulekile kakhulu kwinkukhu, lidlala indima enkulu ukuthi lisiphilise. Liyahlambulula igazi lenkukhu, liyahlambulula. Uyalalela-ke uma uzokwenza into yomuntu ukuthi ungabe leyo nto leyo iyadinga ukuthi ulifake igazi noma cha ayidingi, ngoba ezinye azidingi inhlobo. Uma uhlambulula ezinye izinto azidingi igazi. Noma uhambe uye emlanjweni la uyakhona kuyenzeka igazi cha lingadingakali, lisebenza kwizigaba nezigaba zenkinga yomuntu osuke enazo, kodwa kakhulukazi ezingozini siyalisebenzisa igazi. Camagu, amen. Ngiyabonga, ngiyacela subscribe kwi-channel yami eBhenzi Sangoma. Sengizoqhubeka-ke ngichaza okunye okuhlangene nenkukhu.